your name? Yeah. What's your name? Yeah. Ubani igama lakho? Nemessage eyodwa. Yini-ke manje le? Sawubona Thabiso. Ngiyacela ungascrolli. Please buya ukuzongibona. Ukuzongibona, ukuzongibona. Wemdali wami kunzima, wedlozi lami yenyukela. Waze walekinela. Ngiyaxolisa Sphumbu. Kunzima, ngizoqiniseka. Wahlala phansi waziqa ukupractice. Angikho right Sfundo. Buka bangeke ne-akhawunti yami. Yo phephisa. Akusanandaba ngoba siqhubeke ne-stupid competition. Ayikho into ozoyenza uma unje. Kusafana akekho umuntu ongangisiza songasiqhubeke. Yesikhona umfana engimazi mhlampe wakusiza ngale nkinga yakho. Ukhona umfana ongangisiza. Uhlalaphi? Angimazi ukuthi uhlalaphi kodwa kodwa igama lakhe uThabiso. Ish, pho somtholaphi? Leli nangu umfana. Asambe siye khona. Khona bengifisa khona bengifisa. All this time, but I love that I'm so. Khona bengifisa khona bengifisa, yeah. Khona bengifisa khona bengifisa, yeah. Khona bengifisa khona bengifisa. Right? Yeah, right, ngiyabonga. Yena ngizokuphathela. Hayibo, cha, usaphathele nawe ngane. Hayibo, mdala baba ingane bo. Yazi ukuthi ngizokuphatha great. Bani? Hamba igama lakho ngane? Igama lami nguBoy. Nakubiza boy igama ley'ngane. Hayi, Nakuphi boy yobo? Abonyantani igama lami nguLamesi, ngikudlalisa. Yazi la ngini ungizalise ibhodi lami manje. Ngicela. Oh, so iyo ntombi yami. Woza ibhodi na boy. Imini wakho kwedali wami, imino wakho kwedali wami, uma nginawe izwa ngiphelele. Cela ungibizele inamba yakho. Oh, noma ifake la. 9. Nakho-ke create a new password la. Bhala. Ingafani nesikuqala. Isibuyile account yami. Wena wenze lokhu? Eh-eh, angiyeki. Lokhu? Eh-eh, yimina. So okay, ya yonke into isi-right. I-account yakho isibuyile, so wenzelile ne-two-factor authentication. So if there is someone from unrecognized branch, izokutshela ukwazise. So awusho-ke. Okay, awukaze hlampe waciphiza ama-link ongawazi, wathole ufike waciphiza nje? Ya, ngiyakhumbula izolo ikhona i-link engiyichiphizile, bangitshela ukuthi bayonginika i-free data ne-airtime. Yabona-ke, iyona le link yenza ukuthi u-hack. Yabo, as soon as uyiciphiza leyo link, umnikazi waleyo link leyo wathole wonke ama-details akho. Kodwa ngiyabona ukuthi ngathi futhi uyisilima lo muntu ngoba uvele washintsha i-password, inamba yakhe ayishintshanga. Ngiyabonga kakhulu, angazi angithi ngingakubonga ngani. Asikho isidingo. Mina nje no-two nawe sifunda. Ningaphinde nihambe niciphize ama-link eningawazi, ikakhulukazi ku-Facebook. Kuthiwa nizothola o-free data, o-free airtime. There's no such thing. Hayi, mina sefuneka ube indlela. Ngiyabonga, Thabiso. Sure. Eyi, asigodukeni, sekuhlwile, sokwethinda kusasa. Ha! Ha, zomtshela uma uzobona. Ngoba phela ntwana yami, ungayenzi leyo nto, angibhemi mina, nawe uyazi nje. Yasekwesithuba manje bona. Okay, isho ukuthi ufunani. Nami ngifuna ukwenza kancane. Ungazohlanya wena. Ngizokucela-ke ma. Buka phela ntwana yami, woza la. Uzosihlalela kancane. La la. Buka phela ntwana yami. Ugwayi kuwona wey'ngane. Nakho nje wena uyawubhema. Futhi wathi umama ngibobukela kubhuti wami omdala. Ntwana yami, buka. Bayifoni? Thatha, ngiyakuboleka, inamadatha, inayo yonke into. Uzothola noma iyiphi igame oyifunayo. Ngempela? Thatha, kodwa ungamtsheli uma. Angangitsheli ini? UThabiso. Thabiso, yekela ingane ikhulume. Woza kumama, Lwandile. Yena mfana, so streetini awuhambi ngane eceleni. Yena mfana, uhamba la estradini. Ubani igama lakho, boy? Ngisho ngizokutshela. Ini? Ngithi ngizokutshela. Ubhuti Thabiso ungiboleke ifoni yakhe, wathi kanzima ngidlala ama-games. Hawu! UThabiso wonke akuboleka ifoni yakhe. Hawu! Asebenze njani inkosi? Thabiso! Ngiyeza ma. Ha. Uthi wenzani vele? Hayi, ngenzi lutho ma. Lalela-ke mntanami, ngithola ifoni esuka emsebenzini, bangibizile, ngiyahamba kungekudala nje. Ngicela ukuthi ungisalele noLwandile, niphathane kahle bantwana bami. Ngiyanicela ngoba vele sengiyabona ukuthi seyikhona impatho kini noba u-two. Manje njengoba uzohamba-ke ma, uzobuya nini? Angazi mntanami, ngizokwazisa uma sengifikile lena. Manje ngiphuthuma ukuyogeza, amatekisi ayaphela. Awusoqala maphansi, soqala maphansi sijive, soqala phansi, soqala phansi sijive. Awusoqala maphansi, soqala maphansi sijive, soqala phansi, soqala phansi sijive. Soqala maphansi, soqala maphansi sijive, soqala phansi, soqala phansi sijive. Soqala maphansi, soqala maphansi sijive. Ngijabule ukusizile ngathi namhlanje ngikusiza kahle. Yabo namhlanje kunamamuvi ekumele siwenze siyowa-eda ku-dance. Asithembe ukuthi la mamuvi akho yiwo azosifundisa 1.5. Hey, iwona amamuvi ami ayosifundisa kwi-company. Shiyelani manje? Hayi. Sasa. Nethi sicela ukujayiva nami. Yaphapha nini ngishiyelani? Imini manager yakho. Oh, nifuna ukudansa nathi? Niyakwazi ukudansa? Sifunde. Sifunde. Sekabalekelayo manje lo. Mina ngeke ngidanse nawe uzodansa. If ungeke udanse, imali yethu sizoyibona ngeke uyithole. Wena Lindi. Usukuphapha manje thisha. Akane siphuya futhi ngibe manager yenu. Yeah, hayi ngiyafunga. Hayi basibuye yazi ukuthi ni manager. Okay, jayivani-ke sibo. Hello? Ehe, uyena okhulumayo. Okay, ngiyabonga. I-competition ikhanseliwe ngamanje. Bheka incwadi. Hayi bo, yena ngane. Waye wangisiza Thabiso mfethu. Cabanga ifoni yami phela isafreeze. Hayi sithembeke senamile ukuthi ifoni yakho usuyayirestarta manje. Ya, cabanga sengiyarestarta ngoba phela yibo ngawona kahle futhi ifoni yami isulwatha nje singibuni ngasenzi lutho. Eyi wangisiza. Khumbula-ke njalo senamile ukuthi ukurestart ifoni yakho kuzosiza ukuthi iclearishe out any background apps, ukushisa, memory problems and troubles with call signal. Most important. Thabiso mfethu isingisi esingaka. Eyi ngeke. Awu ngiyabonga once again thank you. Asambe Ayibo Imoto ifiki banoyilandini Stimela singenini Itaxi biziwe Bangisho umthwalo vele uhambe Ungisize. Uphekele mfana wami tu ngiyacela ungaloku uchofana nefoni please. Ngizoyigada intwana yami ma-Oledi, khululeka. Ngiyathemba-ke uzomphatha kahle uLwandile. Ngijabule kabi bantwana bami ngikubona umboleka ifoni yakho wena wonke for the first time uboleka uLwandile ifoni yakho. Yazi mama sesazaphela. Wena wonke pho uhlukane nefoni yakho. Awubuke nje namanje ayikho kuwe. Hey ah akhula boy ah. Awu ma. Wazongenza umuntu othanda ukuxofa mina. Mina ngithanda ifoni kangako indlela osusho ngayo wena. Ha ha. Ungafuni wena ukuthi ngikukhumbuze. Khumbula ucishusha nendlu. Hawu, ma. Hey, ulibele ile foni yakho. Sibonile nje kodwa ma isikhathi ngikwabekile amaphara. Eish, wayisho indaba ngamaphara. Yo, ake ngihambe mntanami baba, hayi angazange ngibambe. Yo. Lwandile. Ungalingeki ugolozele ubhuti wakho, umlaleli uma ekuthuma uThabiso, angizwa ukuthi ngithini. Uzobuya nini mama? Lalela-ke, ngizofonela uThabiso uma ngabe sengazi ukuthi ngibuya nini. Yezwa mfana mama? Ehe, woza-ke uphuma makehaki. Yu bakithi, Nkosi yami bakuzokukhumbula. Landile. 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 Awubuthabise bese ngiwina moso. Winani? Uzona. Ha? Bethu singaka. Hayi, ngiphinde ngibulise ifoni yami. Ngeke ngiphinde bengigcina. Bengigcina. Ngiboleke ifoni yakho Buthabise ngingakaqedi ukudlala. Ngazongigulela wena. Bengicela ngigcine ukuboleka ifoni yami. Ngizobona ngizomtshela umama ukuthi kanjeni mesebuyile ukuthi kanjeni usuyabheka. Imali. Wena ucabanga ukuthi uma uzokhona wena. Hamba la wena. Kanti yini uthando? Ngifuna ukwazi uthando. Yangehlula ninje. Uthando. Kanti yini uthando? Ngifisa ukwazi Mina mntwana yami. Ungamtsheli lo ukuthi sengiyabhema. Hayi, kanti wathi kanjeni ugwaya kona wengane. Hayi ntwana yami, ngangidlala mina. Thatha nawo ugwayi, nawo nomentshisi. Oh, you already know. It's Melody Songs, the home producer. Ngisacela ukukhuluma nawe. Hayibo, ngikhuluma noba manje. Ish, yazi indlela omuhle ngayo. Oh, okay. Buka phela, ngicela ungiphe inamba yakho ukuze le ndawo izofuna ukubona ngathi ujahile. Hayibo, anginayo ifoni mina. Futhi nje bhuti ngicela uphume kumina, ngicela ufuseke nje kumina. Xolani iphi leya ntombi yakho lembi? Uyishonisephi? Awu usho lembi njengawe. Mina kube aze ngokangcono. Wena yakho nje intombi ithatha itrophy neyakho. Nje futhi akekho kumthinto okwakubangisa kuleya ntombi yakho. Ah, wena uyishimane wena. Yajwayele indaba uthanda ukukhuluma kakhulu. Iphike yakhe intombi enhle eyi-ships. Eh? Wena futhi awazi waba nentombi wena. Manje angazi kephi inkinga yakho lokugxilana netheni yami. Hayi baba, khohlwa-ke. Awunje mina ukujola ngasekhaya. Khohlwa. Into engenyenze nhlobo leyo. Okuqala futhi ngaze ngalazi into ezinye zama-teenage pregnancy nje. Landile. Landile. Ngizoqinisela kwenyukela kunzima emhlabeni kunzima hey kunzima emhlabeni kunzima kunzima emhlabeni kunzima kunzima emhlabeni Ye ye, bo. Lisengiphethe lekhanda Dr. Yebo Landile. Ugwayi phu, kade bhema ugwayi wami bengufihlile. Wena nje unginikile wathi kanjena ngibhema. Yebo, bazongihlanela ngisengabhema umsana ngisikahle ekhanda. Vele Thabiso unginikile ugwayi nomentshisi. Yazini, ngizothatha ibhande ekubhaqele la manga akho. Ngikubhemise nini mina? Bazongihlanela, ngikubhemise nini? Ngisikahle ekhanda sengabhemisana na mina. Ngifihle ugwayi le wena uyawuthatha uyawubhema usuthi ubhemiswe yimina. Hayi bo musukuphika bhuti Thabiso. Ngile ngigulela bo. Yena Landile, yazi la manga akho azongiqhatha noma kanjani. Ngikubhemise nini mina? Cela ungarasi ikhanda libuhlungu. Hayi baba. Hayi baba, hayi baba, le mali eyami nje ngibone kuqala. Ngibone kuqala eyami le mali. Wena ugula ngekhanda. Hayi ngeke Xolani, le mali eyami ngedwa nje. Yakho wedwa kanjani le mali ngoba siyibone sobabili. Ungazohlanya wena la wena. Angisho lokho, cha ngisho lokuthi iwe kumina. Sengisho lokho. Hayi ngoba ngithi iwe kumina. Hello. Ngizatha njengani. Hayi baba, ungazohlanya baba. Le mali eyami. Iwe kumina. Akufanele ngisho kangaki lokho. Hey baba, kumele ngiyahlanya mina. Ufuna ngithanda ngiyakutshela into ngeke leyo ngiphinda into usho ukuthi uyahlanya. Sho ngeke ngiphinda into. Hayi baba, ungathi ngiyakujwayela. Hey wena. Ungathi ngikujwayela Xolani. Ngibukho futhi ngiyakusaba mina ngikusaba phela. Wenzuzo. Ungathi wenzuzo, ungathi wenzuzo. Hey wena, angicabanga ngempama mina manje. Uxolani, uxolani wena. Wenzuzo. Hey baba, mina omdala la. So le mali lena eyami. Futhi wena angikhohliwe ukuthi angikwelede yazi. Hayi bo baba. Usungaze ungikhumbuze indaba yesikole sanini sa 2022 nini? NgoFebruary ugwese. Hey baba, hey baba, isikwelede asibuyi Hayi ngitshele. bo. Okay boka, asenze kanje. Le mali asimane sihlukaniselana 50-50. Kunjani lokho? Manje lo 100 somunye mase uyaphi wona? Hayi 50 rand 50 rand. Ngisho lo ukuthi half half. Ngiyezwa 100 ngithatha 100 kanjalo nje. Oh, hayi bengakuzwanga mfethu. And then iphi imali wena Nzuzo lapha? Mafethu angiyazi mina imali. Mhlawumbe iphephukile mina ngiyibonanga imali. Iphephukile shuthi. Yazini wena, ufuna u20 rand wami ngakuboleka wona last year. Boy, ungenza njani vele qhatha amabheka? Hey, yabona nje ukuhlala nezintwana. Hawu, Yazi nje mina ngingawakha. yazini ngisahamba ceba ungangilandeli. Manje boy uyaphi? Sala ceba ungangilandela ayeza amabheka akazoqhaza. Ngiyagoduka lo ngiyakushiya boy. Umaningi manje lona ngoba kuthi abaphazamisi nje. Hello? Sawubona ntombi yami. Hayibo boy, uwena loyo? Yebo mina uLangelihle indoda yakho. Hayibo Langelihle, usave number yami. Ngidaloti ngoba ngiserious ngawe. We boy, umncane kabi wena. Hayibo. Hayi ngane. Ngicela ukubona phela phethe kuphumelela. Hayibo boy. Okay ngizoza yini? Ya wena ungangilingi, hayibo. Sorry. Okay, ufuna sihlangane kuphi? Ngitshela isikhathi nje nendawo nje, mina ngizofika nje lapho kuwena khululeka. Manje uzoshila nje. Asandile. Sukuba igwala. Sebewele lakho. Uma wakho wangijinga. Wagcina wena nginabo mina ubufakazi. Uwele lami. Kuphi ubufakazi? Hamba uthathe ifoni yakho. Ngoba uyibona siyacima. Ubuye uze la. Nginobufakazi. Ngine-video. Okay, hlala la. Ngiyabuya mina. Sawucharge. Ngifikelwa zinyembezi mangicabanga ukuthi konje nami ngisazohamba ngingaphinde ngibuye. Mina ningangikhaleli-ke makufika usuku lokuthi ngithule. Ngicela uma sibuya ekhaya ungithenge i-drink 50 rand wakho ngizokukhokhela. Okay, ma. Ngicela ungabuye esuku langalesi. Bye bye. Ngiyafisa ukuphila nawe isikhathi eside. Ukuphila nawe isikhathi eside. Hawu, uzubuyile. Buka la Thabiso. Uyabona ukuthi mina ngubhuti wakho. Ngiwele lakho. Mina-ke sengicabanga ukuthi ugqoke njengami, uphathe ifoni futhi efana neyami nse. Kanjani? Asikuyeke lokho, mina nje ngijabulela ukuthi ekugcineni ngimtholile uthuni wami, ngamthola ubhuti wami. Kuzomele ngihambe mina, ungatsheli muntu ngami. Thabiso kanti ukhuluma nobani? Eh, kahle. Ufunani boy? Hawu ngicela phela vumelele. Hawu, Ibo isho ukuthi ufunani? hawu ngicela iyalo. Lalela la. La ngisokho bengibhizi kabi ngizocela amahagi la. Isho ukuthi ufunani kumina vele. Ngicela ihagi. Yazi nje ngane, eh, wozazi. Ungiphathelile. Hawu ngiyabonga boy bakithi. Yazi. Ube intombi yami uphela ngabe udla ama-Doritos cabanga. Ngeke nentombi yakho ngalangelihle. Kanti wena ngempela intombi yami iphumelele. Hayibo hayibo ngiyadlala boy. Hawu wadlala ngoba mina ngi-serious ngawe. Ke we boy ke kade khona ontanga bakho yini mina ngimdala kabi yazi nginawe. Cha ngibafuni mina ngifuna wena. Okay la ngelihleke. Yazini ngizoteba khona namhlanje kuphela. Namhlanje phela shuthi kusasa usungaseyona intombi yami. Yena ke boy kusasa sasasajolike. Kusasa indoda yami. Uyezwa? Mina nje bhebha nginenkinga nalokho ngiyabonga. Ngitshele ngawe nje ukuthi uthandani, usabani, ugrade bani, yabona nje. Vele igama usuyalazi u-grade 8 into engisabayo ukushona ngishuma usisi wami. Ayibo boy, you right? Boy. Ya mina ngiright, inkinga kuyashisa sengiyagodola. Ayi ngeke ngisho sipasikodweni sekhaya ngeke nje. Cha ngiright mntwana. Oh, uma usho njalo ke. Ayi ngeke boy, awukho right, ayi asigodweni ngizokisa kini. Ey baby ngiright. Khona bani kina sami? Ish, ngiyabonga phumelela ngokuba manje seyikhathi sokufika lana. Hayibo boy, ngenihle. Ngenihle. Amazwe nawe ukuthandwa nguwe isibusiso dali ngoba you my superhero. Ay, you the love of my heart, you my superwoman. Oh, ay, girl asivele sami, girl masindize thina sindizele emoyeni, girl masindize asibalekele umona. Mina ubiza ngathabiso. Hello Thabiso, unjani? Right, wena unjani? Kodwa ma ekuseni kangaka. Ngibuselani kodwa? We Thabiso, sewenzeni? Ngenzeni? Ngiyabuza njalo, sewenzeni? Ngenzeni ngani ma? Yini Thabiso lo suyenzile? Ukhuluma ngani manje ma? Unsele uthi wena ulethe idimoni endlini, umoya omubi. Utheni? Hayi ma ngeke, ngicela useyagula. Ya wena Thabiso, ungayisho kanjani leyo nto? Ma ngeke, ngicela ukufona ngeke ngisalele mina, ngisalele. Thabiso, ukhuluma ngani unyoko? Ungena kanjani-ke wena la? Ngoba mshowa kuyena ulandela ulele manje. Liphi leli demoni akhuluma ngalo uma wakho Thabiso? Uma wethu. Uma wele. Namhlanje ufake ingubo efana nezami. Nse. Ufane nephijama yami. Kanjani manje? Kuyeke lokho Thabiso. Asihambe nezinto ey'bayo kumele ngikukhombise zona ngolunye. Not now, ngisafuna ukulala mina. Usuke isiphukuphuku wena Thabiso. Oh, I'm sorry, I mean that ufuna siphike wena. Uzobona wena sambe. Yazi igama lakho wagcina ungangitshelanga njalo. Oh, igama lami ngu-X. Lena-ke akusiyo inkondlo kepha umyalezwana omfishane. Awu, ngifuna nazi ukuthi ngicwile ey'nkingeni, kepha kuze ngiphume kwamele ngicwile ey'nkambeni zikaFaro. Ziyanginetha ngakho mengilidinga ihawu. Kulaba abangehlulelani batshele ukuthi ngithe. Molo inkambi kaFaro. Wena evidence ngathi uhlezi nje udakiwe sesi. Hayi hayi hayi. Angiphuziswa uwena lo. Hayi bo. Awusho ke sesi evidence. Njengoba nje uhlezi udakiwe kanje nkosi yami. Ingane yona ihlala nobanike. Ingane yani? Ukhuluma ngani manje ephindini? Hayi bo sisi, ngisho umntwana wakho phela mina ngagcina ukhulelwe nje. Oh, usho leyo nto. Leyo nto ka-advertise ganto. Ngayishiya esigangeni leyo nto ukuze ngifocus etshwaleni. Angithi vele ngisilile. Hayibo, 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 hayibo. We evidence, usho ukuthi wena ingane wayilahle esigangeni. Bungamane ngani-ke uyilethe kimi ingane ngikugadele yona ingane. Usho ufuna ukungitshela ukuthi ayinayo ugogo le ngane, ayinayo umkhulu le ngane obongayithatha mhlawumbe uyiyise kubo bakugadele yona. So ngaze uthathe ingane uyayi hayibo. Hayibo. Abazali bami abasifuni isidaba. Kodwa nawe evidence. Bebengeke vele bahlale bangakulahla abazali bakho. Nawe uphuza 3 much. Iphi vele yona le ndoda yakukhulelisa kodwa? Hayibo, ngizomazelaphi mina? Phindile. Yini imibuzo longaka? Awubheke nje songicedele nebhiya. Sala songithengela. Evidence kuba uyazi ukuthi hey anginamali mina nkosi yami. Nxe, kanti uyangibhedela ungimisela ubala. Iyo. Ay. Okay. That's cool on the beat. Hello? Phindile mntanami, leli demoni lizoniqeda nonke. Eish. Ngicela ukuthi uze kami uzongisiza. Ngilazi nkosi yami le demoni okhuluma ngalo. Le singeye leli demoni lilethwe umfana wakho. Akekho omunye ongosiwe womndeni ongakhona ukumsiza. Yeah. Thokoza. Thokoza. Uyazi phela ngithola uthando sekunzima nokuphimisa phela kade ngaqala ukuyifela. Uthando lwakho lufana nejele kodwa mhlambe lamabhazi azongivulela lalela ngiyakutshela. Inhliziyo yami mayihlangene nengqondo kukhulunywa ngawe igama lakho lisematheni ungathuki-ke nalo mangilifela. Ibo. Baningi manje lo. Hello? Wesipha, awusangithandi yini? Hawu ngiyakuthanda nami sana sami. Kambe ngikhuluma nobani? Hayibo njalo Sipha, hayibo. Hawu Nonhle wena loyo? Eh na yimina, kanti ubuya nini? Baby I miss you. Awu. Athi ngino 2 weeks wonke mina ngibuyile. Mina mfethu angisajoli nawe. Sorry Nonhle. Angizwanga Sipha, angizwanga. Hey, if bengafona ngibunye kuyisho lento kusho ukuthi ngibunye kuyisho. Ngizwile wafona do. Ngiyabonga. Nxa uyinja, usungaze ungale over a phone Sipha, over a phone. Hey, sengithole ngisho umuntu ongcono kabi kunawe. Nxese. Oh, ukhuluma ngoZinhle Msinmango na. Hey bo, umazi kanjani? Ehe, i-fake account yami ke kutshele bhuti. Angizwanga. Ungayenza njani into efana leyo Nonhle? We, ubuthi uzophelelaphi? Bye bye Shem Sipha. Hawu ima phela Nonhle mfethu. Hawu. Ngiyakuthanda nje sithando sami uyazi nawe. Useze nje kodwa mama. Hello. Hello. Hello, sithando sami unjani? Press 1 now. Lutho Lwandile mntanami. Selokhu ngahamba, uThabiso akakaze a Thatha ukudla kwakho mntanami. Uhambe uyodlela ekamerweni lakho yezwa boy. Oh. Ubuyile uSathane. Ubuyile uDevil. Thabiso mntanami. Usuyaphuza manje wena. Don't touch, don't touch. Don't touch me. Leave me away. Thabiso mfana wami. Kwenze njani ngawe? Ngokuhamba nje kwami ama-hour ambalwa. Sowuphenduka isidakwa manje. Hey, hey, hey. Ungangibizi mina ngesidakwa. Mina ngidakiwe mina. Futhi nje wena phindile. Ngilazi lonke iqiniso ngawe. I know what you done. Sikhohlakala. Hayibo. Ukhuluma ngani manje Thabiso? Ubhizi wena mama. Hambana namasonto. Hallelujah. Amen. Kanti uyazi ukuthi indlela yakho yokufihla ukungcola kwakho. Hayibo Thabiso. Ukhuluma ngani manje? Wena maphiniphini. Sengiyazi konke. Ngiyazi ngoLwandile. Angiyabheka ungangishiyi mama ngingowakho Angiyabheka ungangishiyi mama ngingowakho Angiyabheka ungangishiyi mama ngingowakho Angiyabheka ungangishiyi mama ngingowakho Yethabiso. Uyenzelani lento oyenzayo kahle kahle? Eh? Mina sengenzeni manje ma? Okay. Oh. Manje wena usufuna ukuthi ngize ngiboleke imvubu ukuze wena ukhulume mntanami. Eh? Ngikhulumeni ma? Ulandile ungitshele yonke into. Yena Thabiso. Ungenelwe yini ngempela? Okay, ngiyakubona-ke kwakho kancane. Kodwa usungaze ubhemisa ingane. Ugwayi pho. Yabo mina ma ngikaze. Usaphika Thabiso. Yo. Kodwa mfana wami, yazi na izolo ufike udakiwe kanjena. Usuyaphuza manje wena Thabiso, eh? Cha. Yabona-ke Thabiso mfana wami, kusasa nje lokusayo. Wena uyahamba ubuyele esikoleni. Awu, ngempela. Now I see. I see very well. Yase ngivele wacaca ke manje. Sengivele wacaca bha. Uwele ubeqinisile ngawe. Uwele eqinisile. Ukhuluma ngani ngempela? Oh come on. Come on mama Landile. Mina vele awukaze wangithanda mina. Awusho mama Landile. Walahlelani wele lami? Wamlahlelani bhuti wami? Yibo. Ukhuluma ngani? Musu uzenza isilima wena, musu uzenza isilima. Wena phinde ubhizi mina uyongilahla kuma private ngoba ungangifuni. Uthanda kakhulu lento yakhe uLwandile. Indaba ma, mina ngiyona ningane yakho. Wathula manje. Phendula phela. Futhuleleni. Oh, mina kuthiwa ngihambe. Uze endleleni ngoba uyazi uzoqhamuka abantu bakho. Bangibulale. Khohlwa-ke mama ngeke kwenzeke lokho. I hate you. Ngibonele mina ukuthi akaphekanga nokuphika unyoko. Sekucacile ukuthi mina ngedwa ngincanayo la. Azini Thabiso. Zobe siyabulala bethu. Unyoko wami. Lento uyibona. Ungathuki. Lelo wele lami walilahla. Iyona-ke lo wamlahla esigangeni. Ngikuphatheleni. Thatha Thuni. Ngiyabonga bhuti wami. Kuzomele bafa. Aboni kanjalo. Thuni. Hamba Thabisi, ngizokulandela. Once uThabisi wabulala igazi lakhe, you become more powerful. Or kanjani? That's right. And sizomultiply. Yebo. Okay, ngiyakuzwa. Hhayi ngizokwenze njalo. Yebo. Somandla baba, mdali wezulu nomhlaba, ngiyayisondeza kuwe Nkosi. Ngicela usizo lwakho baba. Angisazi ngenze njani. Kolotswele thina singatswele. Kolotswele thina singatswele. Yini? Yini ngane? Indaba masihleka masekudlula mina. Ngangijwayele nje kabi silingana ngabhabheki. Nina ngane? Nina ngane? Ngikhahlele mina ngangijwayele nje kabi. Ngangijwayele kabi. Silingane. Thina singathwele. Konothwele thina singathwele. Akususa into ekhanda. Hey! Ay! Ay! Hawu, sengaze ngihleke sikhona into esekhanda. Tinjani ney'ngane, kuyashisa ney'ngane, khulani. Oh, sengaze ngihleke into engahlekisi. Hayi cha shame. Hayi kahle. U-Afro izinto ephoxayo nje. Uyacika. Mbuke nje uyatshikiza neshwapha. Yibo, avele uzwile ukuthi uthi boy Chanel. Usho muphi manje uboy? Ngisho unangenise ubhuti yami la. Hayibo wena, wena ushone yini? Hey angazi nami avela oh ngizongoma yaxoxa. Hayibo oh samsodlela ingqasho ka Simthande esiyekuyindaba. Sambeni tsamaya. Hayi. Ziyafa izinja namhlanje. Thabiso mfana wami, Thabiso mfana wami, ngiyacela ungayenzi leyo nto. Unganilaleli, unganilaleli lelo dimoni mfana wami. Ungangibizi ngedimoni. Thabiso. Zifiso. Yini ngawenza? Lungile. Uzokucalela umsebenzi nokukhubazeka. Hey boy, yabo, the scary part about Simpeni is that any day can be the last day you talk to someone. So boy, ukuthanda mfethu. Hayi hayi hayi, Lord. Ngeke ngizuzo baba, soxabana nginsizwa mina. Manje uzongiqhatha nabantu ngalento oyishoyo. Ayi kahle nawe Xolani, angisho lo ndlela. Empilweni nje kusafanele sike sibonke ukuthi siyaphila. Siphinde futhi sibatshena laba esibathandayo ukuthi nje siyabathanda. Njengawe nje mntwana, ngiyakuthanda boy. Hamba utshela abakini ukuthi abathandi. Futhi Nzuzo, if ukuthi usuzofa, yazi indoda, cela ushiye lento imali yami early. Ayi wena mfethu. Hayi mfethu, uzwile ukuthi le ntwana le yakamele okuhle ishonile. Hey mfethu, ngizwile yazi. Hey namanje angikholwa mfethu. Hello? Yebo, Xolani Zuma lo khulumayo. Oh, kusasa. Hayi ngiyabonga kakhulu akunankinga. Yebo, thank you. Indaba ntwana zithini? Ukhumbule lo msebenzi lo engangafuni uku-applyela. Ngoba ucabanga ukuthi ngeke uthathe. Ye ngiyawukhumbula. Izolo ngithe ngihleli ngedwa, yabo, ngacabanga lento yaLangelihle. Kwaba khona into ethi angi-applyele, yabo. Oh and then wena wawuthola umsebenzi wena. Ya ngiwutholile lapho. Angiyakubongela ntwana. At least-ke nami-ke sengiyaziyo ukuthi engisasikhokha isikweletu sakho. Hey ndoda, ngathi bayazi ukuthi u-350 wami ulokhu decline yazi. Plus kusasa ngiya kule nto le kwi-training. Ayi angikholwa ukuthi umuntu usezowedwa wena eshe restaurant. Buka nje mina manje sho sengidla mahhala shuthi manje. Manje asambe mfethu siyolokhuza siyobheka izinto zokugqoka kusasa. Hey plus wardrobe wami usuvule nje iy'ngubo vele zizi zizokushaya ngehabi. Eyi yabona-ke le nto yakho ayi ndoda ayi ayi ayi. Tuzo boy. Nami kancane nje yami. Lona ngumngani wami weqiniso. Alikaleki nangenani uthando engimthanda ngalo. Akaze angiflathele kepha uhlezi ekhona njalo, kakhulukazi uma ngimdinga. Yini le sengiphenduke yona? Yini lo? What if uma? Ngicofela nje ufuna isilima. Sekagulela inwele. Phuphusa isilima. Ngicofela mfana simene phethe ncane. Yazi igama lakho wagcina ungangitshelanga njalo. Oh, igama lami mina ngu-Execrable. Good. Subuyile. Nazi izinja zakho. Ubebulale manje. Really? Yazi I think wena kumele babulale. No man, ngeke kulunge. Uwe fanele babulale hayi mina. Why kufanele ube yimina? Yini ngimbuze ngaka? Nalisaha vele basaha once. Okay, ngicela siqaqulande. Ngakwazi izono zamawuzi. No, damn it. Fanele kule mndeni wakho zinto isebenze. Sebenze. Ushoni? Sikuyeke lokhu. Wena nje hamba ubulale umndeni wakho. Oh, le. Yona ngempela Thina wesilima. Yazi ngisiphuphu esilimele. Kube ngiyakhona ukufaka impama. Ngabe sikhalile. Futhi nje ukuthi ngiyakubulala ufe. Thabiso, Thabiso, ulala ifoni yakho ngesando. Ulala ifoni yakho. Ah ma, ngibonela ifoni yami. Ye wena Thabiso, ulala ifoni yakho. Thabiso wayenzi lokho. Wayenzi kumbula ngimelelakhe. Shut up wena. Ma, bophe lo sathane. Ethi ntambo kade ngisifazi. Ethi something ngisho. Hey, ubolalela ngane yami ngoba ukulalela ikona okubalulekile. Ubohlonipha ngane yami ngoba inhlonipho iyona evula iminyango yempilo. Ulalela ngane yami, kulo mhlaba kuyalalelwa. Bohlonipha ngane yami, kulo mhlaba kuyahlonishwa. Awungane yami, ubohlonipha. Awungane yami, ubolalela. Awungane yami, ubohlonipha. Awungane yami, ubolalela. Uthi ngiqeda ibhetri lefoni yami vele ku-24% bese ngiyayiphahlaza. Ngiyacela, ungayenzi loo nto, ngiyacela. Oh. So uyavuma ukuthi uphilise ifoni yami? Yazini, khuluma lonke iqiniso. Usho ukuthi ufike kanjani empilweni yami? Why bungifunza lo shevu bungifunza wona? And futhi why bufuna ngibulale umndeni wami? Yebo leyo angingiyenze silima khohlwa. Seka bitch. Ngizokhuluma. Nathabiso. Ngathi ubale video. Sawubona. Lapha sengingena khona. Ngathi ubale video. Khona izinto ezangena efonini yakho. Wena ungazazi. And then waba replicated then ukwakheka mina. Ngaba your exit copy. Shuthi phela wena wenza zonke izinto ezenziwe ubusuku. Oh God. Wena wenza izinto bese uba ngathi uthemile. Qhubeka uchaze doti, ngilalela. Qhubeka uchaze. Why mina? Chaza. Obvious. Wena sangenalo ubuthanda ifoni. So ngeke ngabo. So thina Hey, awuchazi into ezwakala ngenza ukuphahlaza ngalesi sandla ebusweni mina. Awuchazi why ufuna ukuthi ngibulale uma wami nobhuti wami? Awuzame. Awuzame ngiphahlaza. Bona uzophumelela yini? Okay. Inhloso yethu ukuthi wena ubulale igazi lakho then thina sibe namandla amakhulu siphinde simultiply bese emva kwalokho wena ubusuzofake. Thabiso, usathane. Bulala ifoni yakho. Unsele uthe iyona indlela leyo. Ngiyanicela, cela ningayenzi leyo nto. Angangilikhulumeli iqiniso lonke. Please ningayenzi. Ngiyayicelela bandla. Angeke ma. Ngikhona ukuphahlaza ifoni yami. Yazini? Ngcono ngiyiflash, uma ngiyiflash izophuma yonke into. Izophuma yonke into, kuphume konke nama-virus. Izosala ibe yintsha. Ngiyakucela ma. Sithembeke nalokhu ukuthi kuzosebenza mfana wami. Of course izosebenza. Okay. Flash yakhe. Mina ngiyabuya ngisawufuna induku. Ngizoze ngibuye ngishayele wele lakho mbumbulu. Bona phela phethe kuphumelela. Ngeke weboy-ke kade khona odanga bakho yini mina ngimdala kabi yazi nawe. Cha ngibafuni mina ngifuna wena. Okay la ngelihleke. Yazini ngizobeteba khona namhlanje kuphela. Namhlanje phela shuthi kusasa usungaseyona ntombi yami. Yena ye boy kusasa sasasajoliki. Kusasa indoda yami. Uyezwa? Mina nje bheba nginenkinga nalokho ngiyabonga. Okay. Shame ngangihluphekile. Yazi ngangidabuka ngathi ngimithi. Finally. Ngiyaxolisa mama konke. Ngiyaxolisa ukuletha idemoni la. Yazi mama uhlezi ongixwayisa ngokuthi angiyeke lokho ngithanda ifoni kakhulu, lokho ngithanda ifoni kakhulu. Buka manje sengicishe lapha ngenxa yami. It's okay, my boy. Lwandile! Hamba mfana wami ungichachele inje emnyango. Okay. Thabiso mfana wami, usukhulile-ke manje. Sekumele ngikutshele lonke iqiniso njengoba linjalo. ULwandile akazalwa. Eminyakeni emidlule wena usesikolweni. Mntanami ngangihambela nje emgaqweni ngabona iy'nkuni ehlathini ngizidlulela. Ngahamba ngithi ngiyothatha ley'nkuni. Yini manje leyo? Ngicalaza. Mangithi nangu isihlahla umntwanyana omncane uguqe ngenditshana Nkosi yami. Ngiyaxolisa mama. Yazi bengingazi. Yazi lo sathane. Bengigxisha amanga. Yazi ungikhombisa ividiyo kuwena ma ulahla ingane. Lo sathane ubedlala ngami. Engiyisilima. And now I fell for it. So ma, ngicela ukubuza. Ngabe umndeni kaLandile uyawazi? Ma wakhe, mhlawumbe ubaba wakhe. Okay mfana wami, okude nje ingathi sengimtholile umama wakhe omzalayo, kodwa nje inkinga yakhe ukuthi uyisidakwa shem. Lana-ke isethuneni likanembeza. Eceleni libiyelwe ngamatshe bengiloke ngiwabhekile ngethemba lokuthola elizonginika umkhondo kambulali wakhe noma-ke elizomveza. Kuke kwaqhaqhazela izandla ngahlaselwa uhlevane mangicosha itshe lokuqala ebenesithombe sowesifazane ebelethe ingane ehlane esikhundleni sokuyibeletha emhlane ngenhloso yokuyibulala yizingenacala. Kazi ulilahla kanjani igazi lakho uligqiza amaqakala ngisho selikhala. Kodwa-ke futhi akayindawo uLwandile umntanami la ekhaya. So nawe Thabiso mfana wami, ngiyakucela ukuthi ungamenzi azizwe angayena owala ekhaya. Sezwana ngithi mfana wami. I promise ma, Lwandile uyohlezi umjuda wamncane noma engayena owegazi. Futhi nje futhi igazi liyafana lami libomvu nelakhe libomvu. So uLwandile uyoqhubeka nje ngobhuti wami omncane. Akukho okuzoshintsha. Oh Thabiso, njengoba ngikufundisa koma-private, hhayi ukuthi ngoba ngikuxosha, ukuthi Cha ma, khululeka. Ngiya-understand why. Ma ngiyacela bandla ukuthi nami ngizofunda ey'koleni zangala, ngifunde ama-public angala. Nawe ukuthi ukusave imali bandla. Okay. Oh ma, wait. Ungaba mhle komunye umuntu mayecela usizo, ungaba mhle komunye umuntu mayekhala, ngoba wazi uzophelela, ngoba wazi uzomdinga. Lemini yeza nakuwe, lemini yeza nakuwe, uhleka mina namhlanje sasa nguwe, uhleka mina namhlanje sasa nguwe. Ubunzima sonke siyabuthola, ipasopa ixeba lendoda lihlekwa, kunzima yenyukela le ndaba ngizoyiqeda kancane kancane. Lemi.